Omdala lo singaye lona welama mina yonke lezinto azenzayo wayifundiswe umini mina engangimqhatha ngimfundisa yonke lento, ngimfundisa ukuvika, ngimfundisa yonke into. Ngiyazibongela ke njengamanje namase kunjena, ngoba nami ngangingazi ukuthi kuyogcina kunjena, kodwa ngangifisa ukuthi njengoba ngimqhatha nje ngiyafisa abe nekusasa eliqhakazile, afuze mina. Mina ngaba nekusasa eliqhakazile, ngasebenza ngathenga inkomo, yena usebenzile wathenga imoto. Engisho ukuthi ke kumnandi kakhulu engakwenza kuyena. Namhlanje igama lami ulikhuphulile, lingaphezulu kokwenza. Angazi ukuthi ngathini, kodwa nje igama lami ulikhuphulile. Sekuthe kule game ke wangitshela wathi baba njenga uzoba nalomsebenzi ozoba nawo ngomhla ka9, mina ngomhla ka10 ke ngiyobe ngine birthday. I-birthday ke angazi mina ukuthi yini. Ngabuzisisa ke ngoba mina ngiyabuza nje, ngoba angifuni ukwemukela into engingayizwile. Ukumukela into ongayizwile kufana nokusayina incwadi ungayifundile, kanti usayina le ncwadi nje uvuma icala. Manje ke mina ngiyayibuza nje into uma ngabe sixoxa ungixoxela ngayo, ngiyayibuza ungichazele ngiyizwe. Wabe sengitshela ukuthi cha baba, phela njalo ubhuti omdala, i-birthday lena usuku lokuzalwa. Ngabe sengijabula. Base bengichazela ke sebebonke ukuthi ngalolu suku kuye kube nekhekhe liye lisikwe nje, lisikwe nje, angalisikwe kuze kufike phi, kodwa liye lisikwe. Kube khona abangani nje abaphethe izipho eyithile, njengoba ngiyibonile lezi yansizwe ezinhle ziphethe nansi inyama. Ngicabanga ukuthi uzobe eqotshelwe umina. Wangixoxela ke konke lokho, ngibeke mina sengimupha inkomo. Le nkomo ngeke siyibone njengamanje, ngoba le nkomo ngithi asiyibulaleni izolo khona sizonciphisa umsebenzi, ngoba silinde icuthwane ezinhle kakhulu. Akufanele sithelwe igazi lale nkomo sekufika icuthwane nathi lana, naku nomswani wenkomo, nali negazi lenkomo, naku nokosa. Cha, inkomo siyibulale ngayizolo. Sakwenza ke lokho sinonina nje uma wakhe nangiya nangiya nje umbona naye nje ekhumbula ubujongosi ngisameshele emfuleni. Angazi nami ukuthi wenza kanjani ngoba thina sasishele emfuleni, kodwa ma ezophuma kukhona mina lapha ngasemfuleni ehlahleni, wengabonakala kade pheka ekhaya, wawungathi nje uye emdlalweni akeve ngoba ezemfuleni. Wefika ecwebezela nje, ubone ukuthi iapula leli noma ungalihlafuna limnandi. Leli apula mawulibuka uyabona ukuthi hayi lizokwanelisa. Lizokwanelisa uyalibuka ukalitholi. Kodwa uyalibuka phela. Uyalibuka phela. Ukuthi mase ngiqala ukuhlafuna ngiyoqala phi? Uyabuka phela. Alright ke. Sasinayeke sesakha lensizwa. Lensizwa ngangazi ukuthi izofika nebusiso ezingaka. Lensizwa ngiqala ukugijima nayo isesiswini kunina. Isimo sami sisimbi. Abantu bengilandela ngebhamu nangemkhonto. Angazi babefunani phela mina ngoba njengoba ngingaka nje ngingenzani mina ensizweni. Kodwa babengangilandeli ngomshiza nobhoko. Babengilandela ngebhamu nemkhonto. Kwabonakala ukuthi mangiqhubeka nokulala ekhaya bazongipitshiza ngoba vela ngikho kwakuba khona. Usesiswini njalo kunina. Kwase kuphoqeka ukuthi hayi angilale ehlahleni. Ngalala ehlahleni ke unini uyamkhulisa esiswini nami ngiyamkhulisa la ngimkhulisa khona. Ngiyamkhulisa la ngimkhulisa khona. Wathi noma sephumile esiswini sanina ayi lapha lazalelwa khona kwasuka ubhidlibhidli wempi kazwelonke walala ehlathini ene namasonto amabili ezelwe walala ehlathini. Ngihambe ngiye emsebenzini ngimshiye ehlathini nonina. Nonina ngibuye ngoba phela kwangekho ingcingo. Uhamba ngomsombuluko uzibuye ngolosihlanu ushiye kunjalo. Ubuye ngolosihlanu kodwa nje uzobeka imithwalo lapha ubuka ingane uyimbule injani omiyane. Cha insizwa yami ayinabo omiyane nje. Iyakhula nje. Iyakhula nje. Iyakhula nje. Kungako ngithi sikhukhula lesi esehla kalukhuni phezu komshwathi kwakhala izikhulu kwakhala izithenjwa zakhona. Ababelandela uyise nonina ngezikhali basala bedumele ngoba akwenzekanga lutho kuze kuzobe namhlanje akukho lutho. Ukunoma khona utho olumbi khona izibusiso la ekhaya. Ungagwiya uqephuza ungagwiya kusekuseni. Mangikhuluma ngale nsizwa yami. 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 Ngangiphatha induku engaphathwa umuntu. Kuze kuzobe namhlanje ngiphathe nenhlabelo ke mina. Ngiphathe nenhlabelo nje. Ngiphathe nenhlabelo. Mangishayile nje kuyavuleka la ngishaye khona kanti kuzongena. Isikhukhula sehla kalukhulu phezu komshwathi kwakhala izikhulu. Uswana olubovana kubanomzane. Noma ungabuza kubani nje. Noma ungabuza kubani wakhathwa yimina. Zikhona ingwele zakhe kodwa nje ngamkhatha mina nje. Ngingashonisa ilanga bakwethu nje. Ngiyanemukela kakhulu lapha phakathi kwalomuzi kababa. Umashesha lona umkhulu wakhe. Leli gama walithenga ngathi mina uma ufuna ukuyibiza ngobaba uzokhokha imbuzi. Ngoba kuyena ubaba wakhe ubaba wami. Ukuba uyibize ngobaba wakhe bengeke akhokhe lutho. Phela ubaba wakhe upozodla nkonka ngakini nangakubo. Yona indlondlo enhlangwana le. Yona indlondlo enhlangwana le. Yona inkunzi engabhodle kabe ngophondo lwamashiqela. Yona lena. Yona inkunzi engabhodli lena. Indlondlo enhlangwana le, indlondlo engabhula amaphiko, zonke indlondlo ibhula amaphiko. Isahlula lesihlankawu lesi. Isahlula lesihlankawu lesi. Ithambo lesihlankawu leli, ithambo leli. Phathi induku zomnqumo mina, ngiphathi nomuphi. Phathi nomuphi. Kodwa induku zami inenhlabelo le kakhulukazi le yokushaya. Ngiyabonga bakwethu, ungashonisa ilanga. Eyokushaya ngazi noma nithiwe kahle.